Yes. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. Umfundisi umpostolo Andile Kamajolo uthakwanele ukubonga kwami. A very powerful song on a Sunday morning. It's 15 minutes before 9 o'clock. Namhlanje nginesivakashi sami enginaso la kunencengo engivakashele namhlanje studio. Igama lakhe usihane kwavele ngavaleka manje ngisho igama liyasinda legama. Liyangisinda igama lakhe uSiyanda Maphumulo. Sawubona Mashimane. Sawubona bamkwanyana Bishop. Uyaphila ekseni? Hayi siyavuka singezwa kini. Siyajabula ukuba nawe namhlanje kwi-Mega Grace on Sunday. Yenzeka lonto. Yenzeka le nto shit. Yenzeka lonto. Ayishit. Sikulandile namhlanje ngoba sifisa ukukhuluma nawe sike sikubone kuma social media platforms usipha amahlaya usipha icomedy kodwa sike sakubona futhi ufaka nevesi ufaka nezwi so sathi sikulande namhlanje mhlambe before siqale nje siphe kafushane umlando wakho ngoSiyanda Maphumulo. Ngathi ngikumadlanga. Yabo ukuthi sikubonile yabo ubanjiwe. Sikubonile lapha social media ubusy. Kodwa sikubona usipha amahlaya namavesi. Sikulandile namhlanje. Yabona bayalandwa phela abantu bemadlanga. So awuchaza awusipha umlando wakho amagama akho aphelele. Ubani? Yabo. Hayi no mina uSiyanda Maphumulo. Linye igama lami ngeke ngiwasho la manje. Athini? Hayi kanzima kakhulu. Kodwa right. Yabo. So nje ngingathini umntwana kaNkuluNkulu osindisiwe egameni likaJesu lokho nje kubalekile ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu angenzela umusa. Yes. Because mina angisiyena umuntu manje mfethu usindisiwe ngempela noma uzashaya isashaya amahlaya. Basho umfundisi uPete Ngcobo sihlangana kwenye into ama couples. Ethi namanje ngazi noma usindisiwe ngempela noma uyadla. Yabo kodwa nje kupossible uNkulunkulu wakwazi ungisindisa. Akekho umuntu wayekwazi uJesu wakwazi. Babehluleka bonke. Ingakho kungakholakala. Ngoba kuyinto ejulile enzima. Yathatha uJesu. Yabo wafa. Ngiyafiwa ke mawuzama ukukhoza mina. Usindisa mina. Ubusukuhleka lapho wafa uJesu efuna ukusindisa mina. Ovelo wafa. Wavuka ke. Yabo ngasindiswa. But omunye wayezofa ngavuka. Yes. Nakhona kuJesu ngase nami ngisho ukuthi wafa. Wabela uzovuka. Wavuka. Kanti sure. Yacishe yangasindiswa. But ke ngasindiswa kanjalo ke. Ingakho namhlanje ngikhona. Ngithi nje ngeke ngize ngithule. Yes. Fanele nje njalo umlomo wami ungathuli ngimdumise njalo. Yes, ngoba ufanele ukudunyiswa. Nomusha amahlaya lapha kodwa uyakuveza ukuthi uyakhola usambe nokuthi ngeke bewahleke lamahlaya akho lawa mawusufaka nezwi nokukhola. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi bazohleka ngoba bahleka nalapha lo uSara wahleka. Yes. Ngesikhathi uNkulunkulu uzozala esenabani 90 years. Wahleka wathi uNkulunkulu uhlekana. Yabo wathi akahleka ngathi uhlekani lokho. So le into endala yokuhleka. Ngivele ngithembena nje washo ukuthi futhi uzobenza bahleke laba Israel mase kubuyiswa uIsrael restore lapha kuSpm 26 uthi nje uzofaka yes namavesi lenkosi uzobenza bahleka na uNkulunkulu uyasho ukuthi uyahleka ehlele esihlalweni sakhe ezulwini kuwona uPsalm 2 futhi I think lapha no verse 4 uthi nje uyabahleka laba abaphambene abamelene naye ehlezi nje ezulwini uyabahleka esezulwini lakhe elingcwele. Right, ngifuna usiphe nezwi ngifuna usiphe izwi before sikudedele uhambe just to share with us wena ngoba phela usindisi umuntu osindisi uhleze nezwi nje akahamba nalo nevesi noma nje umyalezo azosishiya nawo. Nawe bisecela ushike nomyalezo. Yabona indlela ezakala lento ngathi ngeke izi iphele kahle. Yabo ngathi kuthiwa ke sekufike lesikhathi awuvezeke lento ukuthi usindisiwe. Sibo ngathi ngizovele ngishaya eceleni. Cha yabona lento ayikho lento le. Yabona. Kade ngilalela ushama quiz lapha. Wabuza imibuzo kuthiwa awusho ke ubani owenzani uthi nomunye umbuzo ubani lo
owangena Wasiwagunya wafihla inhlanzi. wagunya athi ngizwe indoda ethi liyabaleka leli hayi liyabaleka igama Bishop ngicela sidlule kuzwa komunye futhi uthi ubani owenza ukuthi athi liyabaleka igama Bishop manje ngiyabona ukuthi yabona manje mhla 30 ususondele kubaleka kwasana kubaleka olokhuza kubaleka oJonathan bayabaleka kubaleka namavesi kwasani kuyabhuza kubaleka amavesi ezincekweni kubaleka ozekewu yes yabona so ngiyathemba ukuthi ivesi ngelize libaleke yeah indaba nje ekhona enhlizweni yami namhlanje yes ilapha ku Jeremiah 1 uverse 5 lathi khona uNkulunkulu ngingakubumba esiswini ngakwazi yeah ngakungcwelisa ngakwenza umprofeti yes ngithanda nje le part ethi ngingakakubumbi ngakwazi so kunawe owaziwo uNkulunkulu ungakabunjwa siyazi ukuthi odokotela baqala ukukubona mhlawumbe kuba nama symptoms makuthi usukhona yes yabo nawe uyaphupha mhlawumbe udla ama fruit uthi utshela umzali wakho athi ungitshela ukuthini yabo uthi uyaxoxa uphupha udla ama fruit ubanjwe sekukhona into esifomekile lapha esiswini yabo kuthiwa uthini wena ngani yabo uzothini la ke ufuna ungitshela ukuthini ubani lo wenze lento yabo kodwa uNkulunkulu ukwazi before lapho khona babona mase kukhona into efomekile esiswini yabo uthi ke before I formed you I knew you yeah so ukusa kuwena ke manje uthi before onesi bakwazi ukuskena ukuthi bekuthola bakwazi ukuthola umfana noma intombazana mina I knew you before uphume because abazali bakho bebazi ukuthi bona bafuna ingane umuntu nje ukuthi ubani abamazi so le stranger sifikile basimukela yabo ukuthi ke esala ekhaya ke ngoba sizalwa la ekhaya sinenswebu kabani but before inswebu before ufuzo I knew you khona wena before ufuzo khona wena before inswebu before I formed you so kuqale iformation maqala iformation zonke ezinye izinto ezifomekayo ziqala lapho ukube khona umuntu ofomekayo abe ne shape ethize ahambe ngendlela ethize akhulume ngendlela ethize ashape ibackground yakhe ashape indawo akhulele kuyona kodwa khona kuNkulunkulu othi before konke lokho mina ngazi wena before ufunde before usebenze before ube iboss ngazi wena mina so awukho interested ukwazi ukuthi ubungazi ngiubani uthi ke kuyena uJeremiah uthi mina ngikwazi umprofeti ngikwenza waba umprofeti angazi yini namhlanje kodwa ngikwenza waba umprofeti buka kuJeremiah uyibuka yena uthi mina kodwa Nkosi Jehova mina ngimncane kangaka ubuka lento esifomiwe ukuthi uyibuka into iformation what has been formed yasukela esiswini yafoma ubuka yena uyibuka yena uthi mncane yabo ngendlela afomeke ngayo kodwa uthi uNkulunkulu akakubona umncane uthi mina ngikwazi wena ingabi khona into ethi ngimncane ngoba ubungakafomeki so angazi ukuthi umuntu olalele yini emfomile khona ibackground mhlawumbe uhlukumenyeziwe mhlawumbe urapiwe mhlawumbe ulahliwe mhlawumbe uke waboshwa yabo mhlawumbe ubhecwe ngecala ongalazi yabo mhlawumbe khona abantu abakubetrayile kodwa leyo nto ikufomile mhlawumbe yakwenza umuntu oyena namhlanje but before that formation I knew you yabo let us go back siye la khona owaziwa uNkulunkulu ukuthi uyini because une mindset enkulu edlula mhlambe yabazali bakho because even before uHana efuna ingane mefuna ingane uyifunela nje ingane ngoba ufuna ukugqibeka ihlazo lakhe lokuthi akazali kodwa uNkulunkulu akekho lapho une mandate ejule kakhulu ukuthi mina ngifuna umprofeti ngoba izwi laNkulunkulu beliyinto enkulu bekubhalwa ngalizwi laNkulunkulu even ngoSimon esethempelini kuthiwa uNkulunkulu wayethule ngaleso sikhathi engakaza akhulume so kwakubaphatha kabi ungakhulumi kaNkulunkulu kwakufanele ukuthi mawukhona inkosi eduze kube khona umprofeti ozosho ukuthi isikhathi sini kwenzakalani manje so asikwazi ukuphila singazi umprofeti ubalekile izwi laNkulunkulu libalekile so uNkulunkulu ke ufuna umprofeti ngoba kune kingdom kaNkulunkulu okufanele ibuse emhlabeni ngomuntu emhlabeni so uNkulunkulu uthi ke uHana masekhule kumkhuleko oaligned noNkulunkulu athi ngizomnikela kuwe uthi nazo usiyakhuluma ke manje sesingaqala ke sixoxe wayakhulelwa kuHana uthola ke uSimon but uSimon indaba yakhe ijulile uSamuel because kumele abe umprofeti and uSamuel uthi uSamuel because
God bani heard. Yes. uNkulunkulu umzwile. Ungizwile. Yabo. But uNkulunkulu ke siyambona kuJeremiah uNkulunkulu oqhubekayo. Yes. Yabo akayena uNkulunkulu ophelela emzimbeni ongaphandle. Kwingaphandle lakho akuyena uNkulunkulu ophelela kwiculture yakho ukuthi uzalwe kuphi, uzalwe ubani. Useletha ke manje imindset engaphezulu kwalokho. Ngifuna ukuthi umuntu ayibone ukuthi ujule kangakanani. Yes. Yabo because kulula ukuthi umuntu athi niyathanda ukujula manje ngazi mhlawumbe sesizofa yini. Yabo kanti vele wena ujulile. Umuntu wena uwena. Ujule ungakakhulumi yabo ujulile vele indlela wakhiwe ngayo. Yes. So uma ungajuli uyithatha kancane wena. Yabo because uyibuka ingaphandle lakho ubuka lokho sekubunjiwe khona lokho uNkulunkulu akwazi engakakubumbi. So ngizothi umuntu akangayithathi kancane before uthi abantu bakuthatha kancane wena uyithathe kanjani uyibuke ngendlela ejulile ngendlela uNkulunkulu akubuka ngayo yini. So into obaluleke ngayo akusiyona ukuthi ufunde kuphi nokuthi uzalwe ubani uzalelwe kuphi uyini manje. Yes. What has been formed now. Yes. But it is what God knew before he formed you. Angazi noma isikhathi sakhona yini noma sizokhuluma next week. Yes, sikhuluma next week. Sizokhuluma next week inkulu le ndaba. Ngiyayizwa ukuthi inkulu isikhathi sethu sisibalekele. Abantu mabekudika bakuthola kanjani baconnecta nawe kuphi? I know bangangitholi manje inkinga abantu bayingozi manje. Bangifunelani yini manje kwenze njani? Ufuna ukubizwa. Uyangifuna manje ngiyabizwa la. Okay abayeke ke lapha ku Facebook. Siyanda Gonzo Maphumulo ipage, Siyanda Maphumulo Gonzo account, Siyanda Maphumulo Gonzo Instagram, Siyanda Maphumulo Gonzo TikTok. Yeah. YouTube Siyanda Maphumulo. Otherwise ke ninokhe lapha i-address yami ithi hayi shit. Futhi kunokhela kwakho. Hayi ukudlula lokho phela. uSiyanda Maphumulo besipha izwi namhlanje ekseni linamandla ingakakubumbi ngakwazi. Very powerful word. So phela futhi sikudonse mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakhe ekseni. Ngiyabonga kakhulu but next time ngicela ukuthi ngiyabonga iculo lapha uMajola limnandi ngiyalithanda kakhulu. Yeah. Kodwa mina ngiyathanda ukusuma ngelami. Elithini la? Bengiphela isikhathi aseke ngizosuma ngelami. Next time ngizokufakela uzongena ngelami. Mina ngizovike ngicula mina.